Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kunconywe owasemngeni ngentuthuko. EyakwaXolo ekuheheni izivakashi. Kanti ayanda ukubulala nawo dlame edukuduku. Nena bakamombo shomnyama indaba ze1KZN TV nifundela uphilano kaCebe ukhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Ukhonye uphaphele gwalagwala umasipala wasemngeni KwaZulu-Natal ngokwenza kahle kwenhlelo zawo zentuthuko emphakathini kanjalo nasekusetshenzisweni kwemali zomphakathi. Lokho kwenzeka ngesikhathi ke lo masipala ubambe uhlelo lukasomqulu wentuthuko eDDL phecelezi IDP eNelson Mandela Capture Site eHowick. Ngqongqoshe wezokubusa ukubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi uthi abanye omasipala esifundazweni bangafunda okuningi kumasipala wasemngeni. Ungqongqoshe wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthi bebeyolalela izinhlelo zentuthuko zomasipala umngeni. Silapha ke ukuzodingida indaba zentuthuko njengoba besizobheka iIDP okusomqulu wentuthuko eDDL lapho kuhlanganiswa khona zonke inhlaka osomabhizinisi iminyango kahulumeni amakhosi bonke bezoba nomnikelo ekuthenini lo somqulu kamasipala ungabukeka kanjani. Sizizwa ke njengomnyango wakwaCocta sihlonipheke kakhulu ngoba nakule ndawo esimi kuyo indawo enomlando omangalisayo nonomthelelo omkhulu ekukhangiseni le ndawo kubavakashi. Hayi kuphela izivakashi zalapha eNingizimu Afrika kodwa nezivela phesheya. Ubuthelezi udlulise isitifiketi kumasipala umngeni ngokwenza kahle. Njengoba sibuye sawuchoma uphaphele gwalagwala njengomasipala owenza kahle kakhulu ekuletheni intuthuko kubantu kubo bonke omasipala lapha esifundazweni. Ikakhulukazi babadlula bonke omasipala iqasheni abantu abakhubazekile. Okusayinselele komasipala abaningi ukuthi baqashwe abantu abakhubazekile ngoba bayingxenye epheleleyo yomphakathi wakithi. Imeya kulomasipala uChris Pappas uthi bebebhunga nezinhlaka ezahlukene ngodawo lentuthuko. Namhlanje iminyango ehlukahlukile iyakhombisa imisebenzi yawo bese ke nathi ke njengomkhandlu sikwazi ukuphendula ukuthi cha imupho noma yiphi indlela esithathayo uqinisekisa ukuthi ingqalasizinda nama services ayafika ebantwini. Ubuthelezi uphonzele inselelo kwabanye omasipala. Sikhipha ke ikhwele nabanye omasipala ukuthi abasike ipattern elihle kulo masipala wasemngeni ngokudidiyela zonke inhlaka ezithintekayo ukuze intuthuko eyakubantu kube intuthuko enezwe nenomthelela ukuthi abantu basukela phansi bona bafisa ukubona intuthuko ime kanjani. Kanti ubuthelezi uphinde wadlulela eSidara lapho behlangene khona nabesilisa bomnyango. Njoba sazi ukuthi kulesi sikhathi kunomkhankaso wokuxwayisa ikakhulu ukuthi udlame oyiqondiswe kwabesifazane nezingane kumele thina njengamadoda kakhulukazi sikwazi ukuligwema campaign for no violence against women and children. Ngakho namhlanje basazoqhubeka nje siyohlangana namadoda omnyango sizowaxwayisa siwakhuthaza ukuthi abantu besifazane badinga ukuthi bavikelwe banakekelwe futhi ayikho indawo lapha emphakathini wakithi for umuntu wesilisa ozohlukumeza abesifazane nezingane. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dubeng seHowick. Uhlalo wekomiti lezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha eShamthetho saKwaZulu-Natal uMafika Mndebele uthi bahlole kumsebenzi wokulungiswa kwendawo yezokuvakasha kwaXolo Caves njengoba ingenye izindawo ezisemakhaya eheha kakhulu kuyivakashi zangaphandle. uMndebele uthi ke lezi zindawo ke zidlala kenkulu indima ekuthuthukiseni umnotho wendawo. Usihlalo wekomiti lezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha kweShamthetho saKwaZulu-Natal uthi izindawo zokuvakasha ezisemakhaya zidlala indima enkulu ekuthuthukiseni umnotho. Uthi uhambeli kwaXolo Caves kanye nesikhumulo sezindizi Market Airport ukuhlola umsebenzi oqhubekayo. Inhloso yethu siqale ekuqaleni kwaXolo Cave ngoba kunomsebenzi esiloku usulandelela siqinisekisa ukuthi idepartment iyakwazi ukudevelopa le ndawo ukudevelope
particular indawo zasemaphandleni kukwazi ukuthi kube netourism. Kule ndawo ke kukhandwa izakhiwo kulungiswa kabusha infrastructure singakubika nje ukuthi seyiphelile at a rate of about 90%. Sithe mase sisuka ke seza la kwi airport la ekhaya airport eseqala yizi ibe nezinkinga ngesikhathi se-COVID kodwa siqala ukupick up. They are estimating ukuthi baba nabagibeli manje aba around about 22,000 a year. Ibaluleke kakhulu ekufukuliseni umnotho futhi ibaluleke kakhulu ukusiza abantu particular abahlala endaweni zako Eastern Cape nabantu abeza nje kule ndawo nababona ngathi kude kakhulu ukwehlela international airport okuyi OR Tambo. Uthi inhloso yokunwebi kaXolo Caves ukwakha izindawo zokudlela ezothokozelwa izivakashi. Inhloso yakhona manje sekukhandwa i-multi-purpose center ezokwazi ukuthi ifake ama-restaurant, indawo zokuphumula, indawo zokuvakasha, bakwazi ukufaka izinto ezizoqinisekisa ukuthi ama-tourist umefika ayakwazi ukuthi adle kube ne-coffee shop, ayakwazi ukuthi ahlale endaweni enhle phakamele babuke i-view. Uthi le mkamo isisebenzisa imali engango-11 million. Kusexpendwe imali engango 11 million. Womabili ama projects esiwavakashele namhlanje siwathokozele kakhulu. Siyayibona i-development, siyabona ukuthi kune effort uhulumeni ayenzayo uqinisekisa ukuthi sifukula umnotho senza iKwaZulu Natal kube indawo la abatshali izimali bezokwazi ukusondela abasitshalele imali. Uthi ikomiti kubalekile ukuthi liubheke umsebenzi behamba nabantu abakwazi uqinisekisa ukuthi imali isetshenziswa ngendlela efanele. Thina njengamalunga eParliament kumele siqinisekise ukuthi lezi zinto ezibhalwe emaphepheni ngempela ziyenzeka. Manje mangathiwa sihlala ema-ofisini silethe imbiko, singathola imbiko mhlawumbe i-department eyiletha yonke into ibe yinhle. Uthi uma ufika phansi on the ground ubone kuyinkinga. Ingakho nje masiqala oversight siqala sifike siyibonele khona emva kwaloko besikhani sicela ke imbiko. Kodwa okunye okubaluleke kakhulu ngoba mawusibona la sihamba nomuntu oyi-budget analyst ofundele ukubheka ukuthi i-truck le makuthiwa u28 million ngempela ngingangazi mina kodwa laba abahlelekile bazobe sebekwazi ukusibizela eceleni ukuthi ayisihlalo kwangathi kukhona okushaya amanzi la bese siyakwazi ukuthi silandelele ngokwenza njalo ke sesiseva imali zabakhokhindela kodwa ngingaqinisekisa ukuthi kuwo wonke lama projects yonke into esisayibonile ibukeka ihamba ngendlela futhi isezingeni leimali kodwa kubaleke kakhulu ukuthi siyibonele thina lo msebenzi ngamehlo ethu sibuze la kunembuzo khona sikwazi futhi ukufaka abantu abathila bazolandelela in event kukhona esikusolayo lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemagate. Umphathi wesiteshi samaphoyisa sasemtubatuba eNyathu nesifundazwe KwaZulu Natal uKhenela Mthokozeni Mpungose uthi indawo yaseDukuduku ibhekene kakhulu namacala okubulala kanjalo nawo odlamela wasekhaya ingakho behleleke imbizo kuyona ke le ndawo. Ekhuluma ke neziko leindaba kuMpungose uthi uphuzo oludakayo nalo lunomthelela kwezinye zalezi igameko. Ziningi izigameko zobugebengu sezibikiwe endaweni yaseDukuduku eMtubatuba. Nokushiya umphakathi wakule ndawo uhlalele ovalweni. Lo ngumkhuzo wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu Natal uJanine Nhlanhla Mkhwanazi uke wavakashela kule ndawo waphinde wathula ithimba elizobhenya amacala okubulawa kwabantu kule ndawo. Kanjalo nesiteshi samaphoyisa sendawo eMtubatuba sisingathe imbizo yomphakathi ukulwisana nobugebengu obudlangile kule ndawo. uDuku sikhethe iDukuduku endaweni ethi sisebenza eMtubatuba ngoba iyona ihotspot kakhulu. Yebo nezinye indawo ziyahlupha kodwa lena iyona ehlupha kakhulu ma kuziwa endabeni zokuhlunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Abantu abaningi ama-cases amaningi ama-rape siwathola lapha eDukuduku. Ama-cases amaningi abantu abashawayo besifazane ngalolu dlame lasemndenini siwathola kakhulu la eDukuduku. Abantu abaningi ababulawayo besifazane abanye bebulawela yona le ndaba yodlame lwasemndenini noma mhlawumbe uxabana abantu abathandanayo sithola kakhulu la eDukuduku. Ukukhulu kakhulu ke lokho kuphuzo odakayo lapha eDukuduku. Isikhathi esiningi ngoba ngithi udlame emakhaya emndenini isikhathi esiningi uqala khona lapho umuntu ade yophuza ebuye ekhaya bese ebuya eseba nolaka eselwa nomuntu wakhe. Le ndawo ihlanganisa amawadi amathathu okuward 1,
Ward 2 kanjalo no Ward 3 kanti amakhansela nawo azokwalisa ukuyincoma kakhulu lembizo kwazise izonika umphakathi ithuba lokuzwakalisa izikhalo zawo mayelana nobugebengu obulendawo. Kuma stage usihlelela lembizo nomasipala wakithi inkosi uMtubatuba ikakhulukazi sinezimo lapha abafana abancane okuyibona bona abagangayo ngoba ubugebengu baseDukuduku akusibo lobu bugebengu kuthiwa hayi kuganga obhuti ezebizwe ngamaHrutman kanti abafana nje la abancane esingakwazi ukubaqondisa ngalokhu okuthiwa amaphoyisa uthi mawuqondisa ngakho bengafuna ukuthi kusetshenziswe ngoba lezi ngane mangathiwa ithola induku iyalekelela bambisana nobugebengu benzakala endaweni yaseDukuduku okuye kuthinteke abantwana abancane kubuye kuthinte futhi nokuhlukumezwa kwabantu besifazane. So namhlanje sizothi nje no to crime, sizothi ke amaphoyisa khona ukuzolekelela emphakathini and futhi nathi siyisupporta kakhulu le program ekhona njengoba sesazi ke ukuthi ke sesikuDecember abantu abaningi baye bethanda ukuyijabulisa kuze kweqe begcina benza izinto ezirong. Induna yendawo uElmon Sithole uzwakalisa ukukhathazeka ngokwanda kwezigameko zobugebengu kulendawo kanjalo nezindawo ezidayisa uphuzo oludakayo. Kunyeke bakwethu engithi ake ningithandisa kukho la endaweni yaseDukuduku yilabantu abaphatha abenza inakho indawo yokuthiba ukoma. Angaze ngikuzwe mina ukuthi abantu bangahlala uzokushaya u12 ekusuku lokhala inakho ungalalo futhi ngoba abantu besifazane ngase besuka lapha bahamba bengena bephuma bengena sibese bedle ngulu kwabantu la besilisa abancane baphuza njengoba kunje igebengu kakhulu yiloko uthele lokho ukuthi labantu ngasedakiwe lapha umuntu ninto enziwa umuntu ngasedakiwe nxa ngizwa ke bangaze ngiphuze kodwa nxa uthi uyababuza umuntu athi kade ngidakiwe into enkulu nje futhi engimaza kakhulu iDukuduku ngendlela enakho elibukeka kabi ngayo ungafika lapha ePro Station lapha enkantolo eMtuba ufika iDukuduku lodwa iDukuduku lodwa ngendaba kaTshwala. Amalungu omphakathi abonakala ephume ngomningi bawo ukuzothamela lembizo. Izindaba zenziwa KZN TV bikuthaba namaphumulo eMtubatuba. Iqembu leDemocratic Alliance EDA lithi kangeke lize livume ukuqoka abasebenzi abangafanele ikhundleni ezimqoka futhi kungalandelwa kwemigodi efanele ngomasipala weTheku kwaZulu Natal. Lokhu kuveze ngogaqelo sokuba ke meya lomasipala ngaphansi kwaleli qembu uHanif Huzen esithangameni nabezindaba njengoba leli qembu lebabeleke enkantolo ephakeme yaseThekwini lifuna ukuvimba ukuqokwa kwalaba. Kulindeleke iziqhuthane amazenze enkantolo ephakeme yaseThekwini phakathi kweqembu iDemocratic Alliance kanye nomasipala eTheku ngodaba lokuqokwa kwabathize esikhundleni ezintathu ezimqoka kulomasipala. Leli qembu lithi ke akulandelwanga imigomo efanele. And what we also cannot do is to sit back and watch the appointment of staff that is done in contravention of the law. And as far as we are concerned, all three appointments are critically important for us because, firstly, the municipal manager failed, in our view, to respect the rules and the regulations in the appointment. The fact that they have signed contracts already is a matter that we are asking the court to actually make a declaration on. And if there are cost implications thereafter, the person who's responsible for making those appointments in an invalid manner should ideally become the responsible person for the cost implications thereof. Lezi khundla zifaka ke esomqondisi omkhulu kwezokuphepha komphakathi kufaka ke amaphoyisa omkhandlu nokunye ke. Leli qembu lithi ke esinye sezikhundla besidinga umuntu oneziqu zezomthetho kepha kwaqashwa ke oneziqu zezobuciko kanti sekuveleke ukuthi laba sebefake isicelo sokukhushulelwa imiholo. I understand that the municipality has now received an application from the three of them for an additional salary, if I'm not mistaken, for that to be topped up. That's, as I understand, there are three reports that's before the municipality for the salaries to be adjusted as well. Now, my question is, if those staff members had made those applications knowing exactly what the salary scales are going to be, and now days after the appointment there is application for further increase in those salaries. And as far as I'm concerned, that's simply not acceptable. Imeya lomasipala
ithi konke bakwenze ngokulandela umthetho ngakho ke leli qembu lidlala ipolitiki. Uma bethi lolu daba lo agent thina sibona into ephuthumayo kulolu daba okunye osokusho enkantolo ukuthi cha silibona idaba eliphuthuma into ephuthumayo lolu daba lolu futhi ke laba abasebenzi ekhulwa ngabo sebeyisanile inkontraka zabo ababili esebeqala ukusebenza oyedwa uzoqala ukusebenza ngoJanuary abanye abasebenzi abawu2 ebebela ngaphakathi lo munye wesithathu and ozoqala nje wevese ekhona la ekuwona lomnyango lo aqashelwe kona useshaya ibuya bakwethu and asiboni ukuthi ke singathi akana amafa lawa adingekalayo ukuthi enze umsebenzi lento yokuthi kube nama position vacant bihlupha kakhulu bakwethu ngoba kusho ukuthi may vacant ama position uzoba nabantu ekuthiwa baye actor manje umuntu o-actor akanayo accountability ephelele ngoba uno 3 months emveni kwa 3 months ngena onyewe no 3 months emveni komunye ngena 3 months emveni komunye ubanike zomholder accountable nge-underperformance in that unit. Udaba luzolalelwa enkantolo ephakeme yaseThekwini mhla zili-10 kwephezulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Asithi ishelele itona nana beselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonga siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kunconywe owasemngeni ngentuthuko eyakwaXolo ekuheheni izivakashi. Kanti ayanda ukubulala nawo odlame edukuduku. Inhlangano yabantu asebethatha umhlala phansi ngaphansi kwesifunda eKingcetshwa enyakatho KwaZulu-Natal ivale kunyaka ngomcimbi lapho bebuyekeza khona konke asebekuzuzile kusukela kuqale kunyaka. Uhlalo lenhlangano Elios Mkhwanazi uthi ngalo mcimbi bahlosa ukuthi ke bakhuthazane ukuze baqhubeke babe nento abayenza emphakathini ize noma sebethathe kumhlala phansi emkhakheni eyahlukene abebekade besebenza kuyona. Lo mcimbi ububanjelwe keGecko Inn Richards Bay enyakatho nelikamthaniya. Lana ke bebehlangene ukuzobungaza njengoba ke unyaka usugoqwa bephinde ke bebuyekeze konke abakwenze ke unyaka usaqala kuhlanganisa nokunikelela izikole ezahlukene ngesicathulo zomfaniswano wesikole. Ukusebenza kanzima sehle senyuka sihambisa izicathulo ezikoleni siba nama-tours abantu abadala sesithi ke asivala unyaka kuba sihlangane sibungaze simbonga uNkulunkulu ukuthi ke usigcinile wasilonda kwaze kwaba la. Ichaza ke libamba kakhulu ukuba ingene emphakathini ekakhulu ezikoleni ukuhambisa izicathulo njalo ngonyaka sihambisa izicathulo ezikoleni cishe ezine sihambisa izicathulo ezingama-80 isikole ngesikole sithola izicathulo eziwu-20 sikwenze ngempumelelo nakulo nyaka. Isikhulumo esiqavile sosuku uDokotela umfundisi uNgidi ukhuthaze lezi izisebenzi zikahulumeni ukuthi njengoba sesithatha umhlala phansi zingazidedeli kodwa ke azibe nento ezizoyenza zibe lusizo nasemphakathini. That they are doing to keep their minds working ukuze impilo yabo ihlale iphilile inyakazisa umzimba ziningi inhlobo zomnyakazisa umzimba enye ngaba formal ukuthi baye emajimini aformal kwesinye isikhathi nje ukwenza nje ama home chores into ezimbalwa nje ngadi lungisa igcekeni lezo zinto nje ezincane badingayo o baking whatever nokuthi okunye futhi bazi involve kakhulukazi mina njengomfundisi ngibakhuthazile ukuthi kuma church activities bangayi involve futhi lapho like othisha ngahlushekwa nabe ebandleni bekhona othisha. Okubalekile kakhulu njengoba sebethatha umhlala phansi ukuba ke baqikelele ukuzinakekela bazigcine besesimeni esikahle sempilo. Izinto fanele bayi avoid ukuze bahlale bephilile, to avoid being isolated, ukuphila impilo ye-isolation umuntu angayimbandakanye nabanye. Kuba khona ke abanye ngokwezimo zempilo uthola ukuthi uhlala yedwa ekhaya akanayo ifamily ahlala nayo noma ingane isebenza kude ezinye ziyafunda uhlala yedwa ekhaya but azame ukuthi uma kukhona imbuthano njengalena ayimbandakanye kuleyo mbuthano
ngaze ngathi futhi nalabo ke abanama families babakhumbule laba ba-isolated abahlala ngabodwa ningabayeki nje bepassive nibafonele ba-SMS ma-WhatsApp group enza nalaba abangenawo ama-families bakwazi ukuthi bathole ukuba connected nabanye abantu. Estabeni zo-1 KZN TV ngiwusamukiswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Inyunyane yothisha i-National Teachers Union inathi ngamafuphi kufanisa njengenhlamba okwenziwa inkampani yaka-GEMS ehlinzeka abasebenzi bakahulumeni ngomshwalense wezempilo njengoba inyuka ngo-9.8 wamaphesenti imali ezobanjelwa abasebenzi ngenyanga kaMasingana uJanuwari ngonyaka ozayo. Umengameli walenhlangano uSibusiso Malinga uthi-ke kumele uhulumeni anikeze abasebenzi ithuba lokuzikhethela inkampani abafuna ukuyisebenzisa zomshwalense wezempilo. Izisebenzi zikahulumeni zishaya amakhala ngokunyuka kwemali okumele ziyikhokhe yosizo lwezempilo ohlinzekwa abasebenzi bahulumeni yinkampani yakwa-GEMS. Inyunyana yothisha inathu ithi lokhu kufana nenhlamba kwazise ayikaze le nkampani ivumelana nezinyunyana zabasebenzi ngokunyusa imali ngo-9.8% ngenyanga kaMasingana ngonyaka ozayo. Njengamanje osekwenzeka la uthola khona ukuthi uGEMS usekhuluma indaba yokuthi waxhumana nenyunyana usethu increase imali efanele ikhokhwa abasebenzi ngo-9.8%. Lokhu ke kuyihlazo elikhulu uma ethi lokuzokwenza ngoJanuwari. Ngicabanga ukuthi ikhona inkinga ekuGEMS. uGEMS kufanele acabange nohulumeni ukuthi njengoba uhulumeni wethu ehluleka ukunyusela abasebenzi bakhe ngo-9.8% kufanele kuliwe ukuze kufikwe lapho. Uma ke sethi uGEMS kufanele thina siwukhokhele leyo mali njengabasebenzi bathi leyo mali asiyithathele. Lokho ngikubona kuyisijeziso esibi ngoba lo GEMS futhi awusilekeleli ngalutho olutheni uye ukuthi usuthi uyosebenzisa ufike kuthiwa imali seyiphelile. Ithi lokho kwenziwa ile nkampani akukho ngaphansi kwentando yeningi njengoba kumele abasebenzi bazikhethele inkampani ehlinzeka ngezempilo bangaphoqwa ukuba bajoyine uGEMS. Sibheke ukuthi eminyakeni ewu-30 sikwi-democracy yini abasebenzi bakahulumeni baphoqwe banganikwa ilungelo labeli kumthethosisekelo ukuthi njengoba kunama medical aid amangaka eSouth Africa umsebenzi azikhethele aya kuyona ngoba eyithanda bese ke uhulumeni amlandele lapho ayomsubsidize njengoba esubsidize uGEMS. Uhulumeni unosibophezelo sokuba aphoqe uGEMS avumele lento ekuthiwa i-freedom of choice. Abantu bazikhethele bese balandele baxhasa lapho. Angeke thina njengonathu sihlale sigoqa izandla sibukele nje imonopoly kube khona abantu abazobhenefitha eSouth Africa ngabodwa ingekho icompetition. Yingakho uGEMS arrogant kangaka. Uyazi ukuthi akabange namuntu uma nje uke wena waqashwa wathi umsebenzi wakahulumeni uthwalwa ngeqoma uyofakwa kaGEMS. Lenyunyana iphinde yaveza ukuthi kunecala elisenkantolo okumele lingene ngonyaka ozayo ngenyanga kaMashi nalapho ikhala khona ngoGEMS. Sifisa ukuba umphakathi wazi neSouth Africa yonke ukuthi kunecala elafakwa uNathu enkantolo enkulu ngo-2016 la sasikade silwa khona nendaba kaGEMS. Siyazi ke ezweni lakithi ukuthi icala uma ulifaka enkantolo enkulu uyekulindele idate. Njengamanje idate sesiyitholile inyanga cishe uba kuba uMarch la siyobe siyoveza khona lokukhathazeka kwethu enkantolo. Izindabeni zo-1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithi shalele itolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kunconywe owasemngeni ngentuthuko eyakwaXolo ekuheheni izivakashi kanti ayanda ukubulala nawo odlame edukuduku. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.03 kwidola laseMelika bengu-22.74 kupondo waseBrithani bengu-19.88 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Kanti intengo yegolide yona ngu-$4,193.79 ounce. Uthi intengo engahluziwe yona bengu-$62.67 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Ulinde ubake kuhlungwe ithalente kubadlali bebhola basebancane kwimidlalo kanobhutshuzayo ekhuza ke ibuyo kwesibili kulonyaka eyaziwa ngele SA Duma Foundation. Le midlalo kuvumela abadlali abaneminyaka engaphansi kwama-20 kanti amaqembu ku-PSL ulinde ubake afika ngomningi ukuzohlunga ithalente. Uhlalo we-SA Duma Foundation uSiboniso Duma uthi ke le midlalo izobanjwa ngemhla ziyishagalolunye kuya kumhla zingama-21 kuZibandlela. Wethule ngokusemthethweni umqhudelwano wemidlalo kanobhutshuzwayo owaziwa ngokuthi iSA Duma Foundation ozobubanjwa kwesibili kulonyaka egama lakhe Sports and Leisure. Usihlalo walenhlangano uSiboniso Duma uthi inhloso yalomqhudelwano ukunika ithuba abadlali abasebancane lokuthi baqhakambise ithalente. Inhloso ukukhiqiza umdlali ongasetshenziswa agcine ethuthukile ithalente ngokuthi sibiza ama-scouts. Singabatshela ke abanikazi bama-team ukuthi nama-team aka-PSL lawa KwaZulu-Natal all of them have confirmed ukuthi bazobe ingxenye ye-tournament ukusuka kuze kuyofika egcineni. Uveza ukuthi kuzoba khona abazohlunga ithalente abaqhamuka kumaqembu ebhola kwi-PSL KwaZulu-Natal kanjalo ne-Kaizer Chiefs kanye ne-Orlando Pirates. Singasho futhi singahloniphi ukuthi i-Kaizer Chiefs have confirmed ukuthi izoyisend i-delegation nama-scout ukuthi abe khona ukuzoba ingxenye of this tournament. Simbhalele no-Ivan Course. So uma kwenzeka mhlawumbe iPirates siyibona noma sayibona siyicelile nayo kodwa ke ngicabanga uzosithethelwa yanjuki. Usihlalo noma uphinda bomphathi uphinda be u-CEO waka-PSL uMamanto Shabalala. We bless her with her presence now. She has confirmed and ngishilo ukuthi la wazimadala azoyiconfirm iposi yakhona uyabona ke nama-stand akhona kodwa laba ke badlali ibhola bayazi ukuthi ama-scout abantu abacashayo so that umdlali abe kwi-environment yokudlala angamanage ukuthi uyadlala kodwa i-direction ibhekisa ukuthi uyabona. Kuvumeleke ukudlala abadlali abaneminyaka engaphansi kwa-20 ngakho umnyango wezasekhaya uzobe ukhona ukuqinisekisa lokho. I-tournament yethu inama-regulation ukuthi kudlala abantu abawu-under 20 only. So kuneminyaka ke osuke uzalwe ngayo sekuyabona nje nawo nje ku-2025 ukuthi ozaleke nenyanga ezokophela ko-2 akasaqualify sifuna nje u-under 20 and it designed by nature is the only tournament la KwaZulu-Natal esibiza u-Home Affairs. Uphinde waveza ukuthi bazobamba ingqungquthela ezobe yandulela lemidlalo ezobe izocica ngolwazi kubadlali bebhola ikakhulukazi ngezindlela zokusebenzisa imali uma sebefike kwisigaba sokuba nemali eningi. Ngomhla 18 ngome abami sizobe singapha e-FET College sine seminar stroke coaching clinics for the state media kithi. Inhloso ngqangi yakhona sibonile ukuthi abadlali bayakwenzeka ukuthi umuntu usehamba zafika ezingeni elikhulu kodwa akazabe develop correctly. Akaze ayibone relationship ukuthi kuyabhekwa kunamakhava nazo zonke lezo zinto kuyondliwa emakhaya ziyakhokhelwa amabhili nama-utilities. So we'll have iseminar esobe sinabaphathi basemabhenki sinabantu bama-insurances abozwazi ukuletha nabo. Le midlalo izoqala ukudlalwa ngomhla ka-19 kuya ku-21 Disemba kulonyaka. Lumbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisegama lakhe. Akasibheka nasesimo sezulu esingalendeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponde isabuke ehlela akwamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile